Wey'ngane zakwethu anginibingelele ngiphinde nginamukele futhi namhlanje ephejini lami. Yazi phela baqinisile uma bethi umuntu ngeke umenze lutho ngento yakhe. Ngisho ngoba phela-ke isikhove simehlabomvu uMthandeni umshovu wenkani waba nenkani usegile isimanga-ke ngokushaya imiliyoni isigidi esisodwa kungakapheli ngisho amaviki amabili ezinsukwini-ke eziwu-12. Amamiliyoni-ke ngane zakwethu siwajwayele kumaskandi, kepha-ke uMthandeni uhlale nesitayela sakhe yedwa nje sokwenza abantu ukuthi-ke into ayenzile bayibone inkulu futhi beyithakasele. Nakulokhu-ke uyiphindile yona leyo nto ngoba ize yathinta ngisho intibane uqobo layo, sisho-ke yena uThibela kanye-ke noMgodi uqobo lakhe. Abantu balokhu bemshayele ihlombe njalo ngoba ulokhu ubonile-ke kujabula osaziwayo abantu-ke ogcina ngokubabona emafonini. Intibane-ke yona ayilokhu ilala eceleni, ayidlali, ivele iqonde ngqo odakeni. Imqonde ngqo uMthandeni yathi, cha siyakubongela welwandlunkulu ngesiwasho sakho senze saze samkhanyisela-ke lapho umfana omncane. Ngoba uzibonela-ke nganakwethu ukuthi hhayi kushuthi lesi siwasho sikaLwandlunkulu siyasebenza ngoba ingoma isetshenziswe abantu abangaphezu kwa-11,000 lapha ko-TikTok. Thina-ke njenge-one of a kind asisho lutho ngalolu daba, sithi nje halala Mthandeni, igciwane elisha. Qhubeka njalo nomsebenzi omuhle.